Owesifazane osemncane waya emshadweni wesoka langaphambili egcwele ingubo yomshado futhi wayelokhu emgona. Ehholo lomshado eNquthu abantu baqala ukubukana bethule. Umakoti, uNokwanda, wayemi eduze kukaSipho, indoda ayesanda kuthi yebo kuyo. Kodwa ngesikhathi uZanele engena, egqoke ingubo emhlophe, amehlo wonke aphendukela kuye. Wayengakhali. Wayengamemezi. Wamane wahamba kancane, waqonda kuSipho, wamgona sengathi umhlaba wonke awukho. Sipho, esho ngezwi eliphansi, angizokuzokumaza. USipho waqina umzimba. UNokwanda wabamba izimbali zakhe ngokuqina, ezama ukumamateka, kodwa izinhlungu zivele emehlweni. Abadala ababehleli phambili, uMaMkhize noBaba uDlamini, babukana bengakhulumi. Kwakukhona into ababeyazi, kodwa bengafuni ukuyisho phambi kwabantu. Umfundisi wama kanjane, umculo wathula. UZanele wadedela uSipho. Wabeka umakoti wathi, ngitshela imizuzu emihlanu kuphela. Kwakuyilapho wonke umuntu eza khona ukuthi lo mshado awusoze wafana nalokhu ababekulindele. UNokwanda wayengowesifazane ozithobile waseShowe. Wayesebenze kanzima esitolo sika-anti wakhe, eqoqa imali kancane kancane ukuze asize umndeni wakhe. Ukushada noSipho kwakungesona isifiso sokunotha, kwakuwukholwa ukuthi uthole indoda ezomhlonipha. USipho yena wayengumuntu owaziwayo empangeni. Wayenebhizinisi lokwakha izindlu, ebolekisa ngemali, futhi abantu abaningi babemhlonipha ngoba wayesiza abampofu. Kodwa wayenendaba endala noZanele, intombi yaseMlazi, eyake yamthanda ngezikhathi ezinzima. Ngesikhathi uZanele emi phakathi komshado, izihlobo zaqala ukuhleba. Akubona ubuhlanya lobo, kusho uMatsele. Kodwa ugogo kaSipho wamisa isandla. Thulani. Umuntu ongene kanje unento ayiphethe enhliziyweni. UZanele wabheka phansi wabamba isikhwama esincane esimnyama. Kwakungekho umuntu owaziyo ukuthi kwakukhona ini phakathi. UNokwanda wasondela kuye ngezwi elibuhlungu kodwa elizolile. Dadewethu, kungani ugqoke ingubo yomshado ngosuku lwami? UZanele waphendula kancane, ngoba nami ngake ngaba nomshado engangingakaze ngiwugqoke. Amazwi kaZanele ashaya uhholo lonke njengomoya obandayo. USipho wehlisa ikhanda. Wayengafuni ukubeka uNokwanda emehlweni. UNokwanda wambuka, inhliziyo yakhe ishaya ngamandla. Sipho, uyamazi lo wesifazane? USipho wavula umlomo wavaleka futhi. Ekugcineni wathi, yebo, ngiyamazi. Izandla zikaNokwanda zathuthumela, kodwa akazange aphume. Akazange adale umsindo. Wayengowesifazane owakhuliswa ukuthi inhlonipho ayisho ubuthakathaka. UZanele wakhuluma futhi. Mina noSipho sasihlelelwe ukushada eminyaka emithathu edlule. Kodwa ngosuku lomshado wethu, akazange afike. Abantu baqala ukukhuluma kakhulu. Omunye umalume wathi, Oyibo, lento inzima. USipho waphakamisa isandla. Zanele, ngiyatshela. Cha, kusho uZanele, izinyembezi semi emehlweni. Namuhla angizile ukuzokuphuca umakoti wakho. Ngizile ngoba kukhona umuntu lapha okufanele azi iqiniso. UNokwanda wabambele esihlalweni esisundweni. Yiliphi iqiniso? ebuza. UZanele wabeka uMamkhize, unina kaSipho. Ubuso bukaMamkhize bashintsha ngokushesha. UMamkhize wasukuma kancane, sengathi amadolo akasamthwali. Wathi Zanele, sicela ungayenzi lento lapha. UZanele wamomoteka kabuhlungu. Mama, iminyaka emithathu ngathula. Ngathula ngesikhathi abantu bethi ngahla. Ngathula ngisho nalapho ngalahlekelwa umsebenzi wami eThekwini ngenxa yamahlebezi. UNokwanda waphendulela kuSipho. Yini le engingayazi? USipho wathatha umoya omude. Nokwanda, ngangifuna ukukutshela. Kodwa wangitshela nini? Kubuza yena. Kwathula. UZanele wavula isikhwama sakhe. Wakhipha iphepha eligogwe kahle. Akazange alinike uSipho, walinika uNokwanda. Ngifuna wena ulifunde. Akusona isikalekiso. Akusona isiphithiphithi. Kuyisizathu sokuthi kungani ngingakwazi ukubuka enye intombazane ingena emshadweni ingazi konke. UNokwanda walithatha iphepha, kodwa izandla zakhe zabe seziqina lapho ebona igama likayise ongasekho libhalwe khona. Ubaba wami? Kusho yena ngokwesaba. UZanele wavala amehlo. Yebo, naye wayeyingxenye yale ndaba. UNokwanda wayecabanga ukuthi uyise ubaba Mthembu washona enokuthula eNkandla. Wayazi ukuthi wayeyindoda elula eyayithanda umhlaba wayo, izinkomo zayo nomndeni wayo. Wayengakaze ezwe ukuthi wayehlumene noSipho noma noZanele. Wavula iphepha kanjani? Kwakuyingadi endala enesiginisha kayise. Wayifunda buthule, kodwa izinyingizo zaqala ukugwela ebusweni bakhe. USipho wasondela. Nokwanda, ngitshela ungafundi yonke into lapha. Wambuka. Kungani? Ngoba iqiniso lingakuthosha. UZanele akazange ajabule ngokubona uSipho ehlupheka. Wayebonakala edabukile naye. Lokho kwenza abantu badideke kakhulu. Umfundisi wathi, mhlawumbe kufanele sithathe ikhefu. Kodwa ugogo kaSipho wathi, cha, uma umshado wakhiwa phezu kweqiniso, awesabi ukukhanya. UNokwanda waqhubeka nokufunda. Incwadi yayikhuluma ngomhaba, imali yomshwalense, nesivumelwano esenziwa ngaphambi kokufa kukayise. Waphakamisa amehlo wabheka uSipho. Ngakho ubungangishadi ngoba ungithanda kuphela? Ihholo lonke lathula. USipho wahluleka ukukhuluma umzuzwana. Izandla zakhe zazimanzi umjuluko, kanti abantu bonke babemjolozele sengathi balindele isigwebo. Nokwanda, isho ngezwi eliphansi, ngiyakuthanda, lokho kulona manga. Kodwa inwadi lena? Kubuza yena. UZanele wabheka phansi. Wayazi ukuthi kusekusele kancane iqiniso lonke liphume. USipho waphendukela kubantu. Ubaba kaNokwanda wangisiza ngesikhathi ibhizinisi lami liwa. Ngangisengozini yokulahlekelwa yonke into. Wangiboleka imali ngasese ukuze ngiphinde nje ukusukume. Pho lokhu kuhlobeka nani nomshado? Kubuza omunye umalume. USipho waphefumula kakhulu. Ngemuva kokugula kwakhe, wangitshela ukuthi uma ngasekho, ngingalokothi ngivumele indodakazi yakhe ihlupheke. UNokwanda wayeselokhu embekile. Wayefuna ukuthi umshade, kubuza yena. USipho wavala amehlo. Cha, ekuqaleni wayefuna njengikusize. Kodwa ngesikhathi ngiqala ukusondelana nawe, izinto zashintsha. UZanele wahleka kabuhlungu. Yilapho wangishiya khona mina. Ihholo laphinde lathula. Kwangasekho umuntu obona uZanele njengomuntu ophazamisa umshado kuphela. Abanye baqala ukubona owesifazane owake walinyazwa uthando. UNokwanda waphuma ehholo lomshado ngaphandle kokukhuluma. Izihlobo zakhe zamlandela, kodwa wacela ukuba ahlale yedwa. Ngaphandle, umoya wasenguthula ubanda. Wakhumula izicathulo zakhe zomshado, wahlala eduze kwesihlahla esikhulu. USipho wamlandela ngemuva kwemizuzu embalwa. Nokwanda, ngiyacela ungibalekele. Ngikubalekele kubani? Ephendula. Ngubani obalekele omunye phakathi kwethu? USipho wathula. Ngikhala iqiniso lonke, kusho yena. Ngifuna ukuzwa konke namhlanje. USipho wahlala phansi eduze kwakhe. Ngesikhathi ngithandana noZanele, ngangenalutho. Wayengisekela. Kodwa ngesikhathi ibhizinisi liqala ukuphumelela, umama wathala ungitshela ukuthi ngifuna umuntu ozoletha ukuthula emndenini. Ngakho uZanele wayengafanele. Akusikho lokho. Kodwa wamshiya. USipho wehlisa khanda. Ngangesaba. Umndeni wami wawungamfuni. UNokwanda wabheka kude. Kanti mina bengicabanga ukuthi uthando luyakhuluma lodwa. Ngaphakathi ehholo, uZanele wahleli nogogo kaSipho. Ugogo wambamba isandla. Ntombazane, kusho ugogo. Ubuhlungu obudala abupheli ngokulimaza omunye umuntu. UZanele wakhala ukukhala ngalolo suku. Ngesikhathi ilanga seliqala ukushona, abantu abaningi base befuna ukuhamba. Umshado wasuphenduke indaba wonke umuntu ayeyexoxa ngayo ezindlini nasesitoleni. Kodwa uNokwanda akazange angeni ehholo. Wayesamile ngaphandle, ebuka izimoto. Kwafika uMamkhize kancane kuye. Ndodakazi, kusho yena. Nginone. UNokwanda wamangala. Mama, yimi engiphotshe uSipho ukuthi akhele kuZanele. Ngangesaba ukuthi abantu bazothini. Ngangesaba ukuhlazeka. Pho mina? Kubuza uNokwanda. Mina bengiyini kini? UMamkhize waqala ukukhala. Wayeyintombazane enhle. Ngabona ukuthula kuye. Kodwa ngizazanga ukungicabanga ukuthi iqiniso lizobuya kanje. Ngaleso sikhathi, uZanele waphuma ehholo eseshintshe ingubo yomshado. Wayesegcoke ingubo emnyama elula. Wabheka uNokwanda emehlweni. Ngicela ungitholele, kusho yena. Angizange ukuzokweba indoda yakho. Bengifuna nje ukuthi ungangeni empilweni yamanga njengoba kwenzeka kimi. UNokwanda wabona ubuhlungu bengempela emehlweni akhe. Usamkhanda? UZanele wamamatheka babuhlungu. Abanye abantu uyabathanda, ngisho sebephenduka isifundo esibuhlungu empilweni yakho. Kwahamba amahora abantu baselandela ukuthi umshado uthubeke noma ume kokuphelela. Ekugcineni, umfundisi wabiza uSipho noNokwanda phambili futhi. Umshado awuwona umncintiswano, kusho yena. Ungena kuwo ngenhliziyo eqathile. UNokwanda wabheka abantu bonke. Wabona unina ekhala, wabona uZanele ehleli kude, ethule. Wabona noSipho emile sengathi usezolahlekelwa ikho konke. Sipho, kusho yena. Uma ngikushada namhlanje, ngifuna ungifungele into eyodwa. Noma yini, kusho yena ngokushesha. Ungaphinde ufihle iqiniso kimi noma libuhlungu kangakanani. USipho wavuma ngekhanda. Izinyembezi zigcwele emehlweni. Wabe esephendukela kuZanele. Ngiyabonga ngokungitshela iqiniso. Bekubuhlungu kodwa bengizohlupheka.